ngoKristu okhethiweyo kaNkulunkulu. Namabutho ambhinqa eza kuye amnike ufika. Yathumela inkosi yabaJuda zisindise. Kwakukhona nombhalo phezu kwakhe othi lo inkosi yabaJuda. Njalo sinye sezelelesi ebeziphanyekiwe samhlambalaza sathi wena usiye uKristu na zisindise kanye nathi. Sase siphendule esinye sasesithethisa sathi nawe umesaba uNkulunkulu ingani ukuloku kulahlwa nawe na thina kambe ngokufaneleyo ngokuba samukela okulingene nesikwenzile kepha lo akenzanga lutho lobi. Sase sithi Jesu ngikhumbule na usufika emuseni wakho wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzokuba nami eparadise. Sithanda Jesu. Njengenhlamvu yesinaphi uwele emhlabathini ovundileyo liqhumise Nkosi limile kule ndawo. Izwi lakho Baba liyaphila, izwi lakho lingamandla, izwi lakho lingumlilo. Kule ndawo Nkosi liqhumise izwi lakho limile. Nangu umntwana wakho omiphezulu membathe umlilo dlayo, membathe umlilo oqothulayo. Sizwe wena Nkosi, sizwe wena udilika kule ndawo njengokuba wake wadilika ngosuku lwePentecosti wagcwala umoya ongcwele. Yenza umsebenzi libathathwe igama likaKristu Jesu manje kuze kube phakade. Amen. Sengidile baba ukusho kwakhe sikubhekile. Amen. Ngingumuntu ozalwe endaweni yasemakhaya eBheke. Endaweni yaseBheke kunenkosi ebusayo. Okusho ukuthi umbuso wasendaweni yaseBheke uncike kakhulu enkosini yakhona. Noma ngingumkhulisi wanguJobe kodwa uma sesikuleya sonke singamancamalanga ngoba ngenxa yombuso esingaphansi kwawo. Into yenza ukuthi umbuso uqine ukuba khona kwenkosi. Ngiyazama mongameli Zuma ukubheka ukuthi leli lizwi ngingazama kanjani ukuqhamuka kulo. Kodwa yonke imizamo ebengiyenza ibengibeka nje kuma-key aspects of 5. Ayibonga Nkosi. Kodwa ngiyohlala ngayodwa i-aspect. Eyokuqala ngikhuluma nge-promise of salvation. Ayibonga Nkosi. Ukuthi noma isilekelesi singenzanga okulungile kodwa sathenjiswa insindiso. Sebe isibili aspect evela kuleli lizwi i-immediate assurance ukuthi uJesu uyabazi ukuba benzile kodwa usemnika isiqiniseko sensindiso kodwa sethi namhlanje kwavele wesithathu ethi with me in paradise. Okusho ukuthi eparadise uyohlala yedwa kodwa uzobe naye. Kwavela yesine esibiza ngokuthi true statement. Okusho ukuthi izwi lakhe linguyebo, izwi lakhe lingukamen. Ungathi ngiqinisile ngithi kuwe
ngizokuba nawe eparadise. Engiyohlala ngayo mahlobo yile yesihlanu ethi grace over work. Ukuthi noma ngenzanga kahle kodwa umusa wamsibekela. Sihlezi sizwa ukuthi benevulelisi awusuke mwanga lezivulelisi kunala kusuka khona bekusegalile endoda nasukuIsrael kukhona indoda ogama layo linguLucius. Le ndoda enguLucius ibinonkosikazi ugama layo Eve. Babusiswa ngomntwana ogama lakhe linguDismas. uDismas ukhona ekhaya elinomthetho mfundisi zakhe nekhaya eliphilayo. Kodwa 15 years yamkhahlela impilo yasekhaya yambeka ngaphandle ngoba ekhaya kunomthetho, kodwa yena umthetho noma impilo aseyiphila ayisebenzi ukuthi akwazi ukuhlala phakathi komuzi wabo. uDismas kanti usefakwe ukhazini wakhe ukulobugebengu onguGestas, okusho ukuthi yonke into ayenzayo uDismas uyenza babunzimane noGestas. Yona-ke lento uma 15 years akasahlala ekhaya, kodwa ngithe ngizohlala ngokuthi the grace of the work. Ngesikhathi uDismas esehlala la ethanda khona, kanti uHerod ufuna ukubulala abantwana abaneminyaka emibili. Useyabaleka-ke uMaria benoJosefa babalekela ezweni ababalekela kulo. Kanti ohambeni basehlangana noDismas benoGestas behamba necrew yezigebengu, kodwa abantu abayi-crew leader uGestas noDismas. Into abayenzayo uma behlangana nabomndeni kusondela sabethe uDismas usondela kuMaria. uMaria uphethe umntwana. uGestas ubona izinto yena abaziphethe. uGestas ufuna ukuthatha lezi zinto, kwasho ukuthi kunenkazimulo asefuna ibona uDismas. Wabuyela kuGestas wathi Gestas asisakwazi ukuhlumeza nomndeni ngoba umndeni ongcwele akushongo umuntu kodwa inkazimulo imfubelele. Simbona-ke uGestas athi uGestas kunezinto engizibone kulo mndeni. Wahlahla uDismas wadonsa u-40 Greek Pashmas impazalwane kuyimali yakhona kuleya ndawo. Wathi angisakwazi ukugedela ukuthi wenzakalisa umndeni ongcwele. Thatha nemali kungcono, thatha nemali kungcono. Bahamba-ke samusha uMaria eshiya amazwi esibusiso uDismas. Wathi okwenze kuthini uNkulunkulu azakusiza. Bahamba unoThelezi zipho unoThelezi uJesu emva kwa-30 years kanti bazophinda bahlangana. Mabili amacala enze namadoda ashushiswe noma zaphetho nayicala lemeda ne-sedition, okusho ukuthi icala lokubulala nelokuvukela umbuso. Yilona amacala enza namadoda ukuthi kufonela enqamulezo. Basho ukuthi isikhathi ayenqamulezwa ngaso nesikhathi uJesu ekhona ezobaphakathi kwabo. Ayibonga uNkosi. Athi amasalani mafuna lezincwadi athi la madoda uma sesiphambanweni balumaphanga la madoda basho ukuthi amabutho akhona enzathi
samuzwa nakhuluma khona umsiya samuzwa Joseph baba bathathelana bakwazi abakwenzayo lithi iBhayibheli abantu bema babukela bathitho yizwi le-forgiveness engasesiphambanweni ayibonga uNkosi uma kwehezwi le-forgiveness abantu bema abona basenokuthatha ukuthi kuzona nengqoko baqala bona bayibhinga bakwenza ngifuna ukuzivele phambili futhi zifundisa wena basifundisa nathi sasithini wakenza ngalutho kodwa thina esimnendanga amatala esiwenzile okusho ukuthi mawusutelelwe ukhona intonga esikayo ayibonga uNkosi simuhle dismasi esebheka Jesu athi Jesu ngikhumbule embusweni wakho okusho ukuthi